the Ben Cooler. Qeda ingoma kaShembe nginovalo nami maNazaretha njengabo bonke abantwana baNkulunkulu. Ngiyaqala ke lokuma phambi kweNkosi enabasho nxa empilweni yami nasekuhlena ngaze ngime na la eCape Town. Nzimo kwami maNazaretha kodwa ngiyethemba uNkulunkulu ilanga uyongipha amandla ngikwazi ukuyimela nami ngimlandele uNkulunkulu. Abantwana beNkosi nginovalo kakhulu angifuni ngikube isikhathi ngomshane nomile selodwa. maNazaretha nginovalo kakhulu. Le ngoma engiphakama ngayo ngelinye ilanga uSilanga lamalanga ithi wathi ngelinye ilanga abantu sebonile emhlabeni. Ngifundile incwadi yesangoma 7. Sebonile abantu emhlabeni uNkulunkulu kwaba nomhlangano. Umhlangano omkhulu wabantu In the Ben Cooler. Kwafunakala umuntu ozohamba uyothetha icala. maNazaretha ukhona umuntu othe uShembe uNkulunkulu. Cela ukumfakazela uShembe uNkulunkulu. uNkulunkulu munye emhlabeni. Kodwa uhlukile ngeziqu zakhe. uNkulunkulu maNazaretha waphila kaIsrayeli. Njengoba senibona sokunezinto. Wahamba kaIsrayeli wabashiya mawufunda incwadi kaMateyu. Uthi ngiyakunishiya ngiye esizweni siyoveza izithembiso zawo zombuso wami. uNkulunkulu nathi futhi usengashiya futhi nathi uShembe mangabe singamphethe kahle. Indaba kaShembe singayiphethe kahle. Ngakho ke le ndaba esikuyo le uNazaretha abavele bukhona kaIsrael kusuka khona njengoba sokula njengoba nje namhlanje sihlangene Shembe uNkulunkulu maNazaretha. Uma abantu bethu ungangena esitimeleni uthi uShembe uNkulunkulu bachazela abantu bafunda iBhayibheli leli libhalwe la phansi. Ithi incwadi kaLizwi incwadi kaJohane uLizwi wahlala nabantu wahamba nabo phansi. So uye ke lo Lizwi esihlangene ngaye la. Uye lo Jesu futhi abangikhonzayo uye lehlangene ngaye namhlanje. Nkosi ilanga ithi thina boShembe kwathi makuhlela umhlangano ezulwini kwafunakala umuntu ozohamba yothetha icala emhlabeni. Uma ngabe ngizomfishane kakhulu nje ngizoyishaya ngoba ngiyadlula ngikho kuyo kahle sengiyasho njengoba ngiphakame ngayo. Uma ngabe sokuhleliwe yasiphuma iNkosi uJesu yasithi iphakama yasithi ngizohamba ngiyothetha icala emhlabeni. Uma sisemhlabeni iNkosi uJesu kuthe kumhlangano kaJanuary ngizoba umhlangano wenyanga yokuqala kwakusondela iPhasika. Kwathi makuhleli ngelinye ilanga babe sebehlala basemhlabeni bahlanganisa itulo lokumbulala uKristu. uKristu wabulawa abantu bembulalela ukuthi ungumuntu uzenza uNkulunkulu. Kodwa futhi kwakuyicebo laNkulunkulu ngoba uNkulunkulu wafuna umuntu ozomthuma ezothetha amacala ethu emhlabeni. Wasemkhipha uKristu ezulwini. Utheza azohlala nathi lapha phansi. Wafika uKristu wahlala nathi. Base beyambulala uKristu mayesefike la. Ngosuku ezobethela ngalo thiwa wabanjwa, thiwa bahamba ithi iNkosi ilanga lamalanga bahamba ibanga elingangosuku ephakameni ngabe uya kubuya eThekwini. Behamba noJesu. Utheme seqala ukukhathala ithi bamthwesa isiphambano uKristu. Uma bemthwesa isiphambano uthi uJesu Kristu ithi iNkosi ilanga lamalanga uthi emva kwalokho ke uthi uJesu wacabanga ngisho ukuyibulala. Ithi masicabanga uJesu Kristu secabanga ngokuthiwa kwathi mayibaleka wabalekela ngasewe. Isambulo. Nkosi yafunda leyo incwadi leyo ke Isambulo. Incwadi Isambulo 7. Cela ungifundele ngisheshise ngoba isikhathi. Bayikhona iphethe. Ivesi elilodwa Isambulo nje 7. Emva kwalokho ngabona iziloto ezithile. Yini bakumile manje umhlaba. Ngamba imoya isigaba. Ukuba ungabetheki emhlabeni. Aselwa nakomunye umuntu
ngabona enye ingelosi iphuka ngasempumalanga inophawu lukaThixo. Kwaqhamuka enye ingelosi, leyo ngelosi kwakuMelkizedeki eyaqhamuka ngasempumalanga, okuyiyona eyaqhamuka isizokhuza isithi hayi seyifikile uNkulunkulu. Ithi iNkosi ilanga lamalanga sasesihlalile umhlangano thina uJesu esezophika uNkulunkulu, ngoba ithi uNkulunkulu uJesu kwakwamphika uNkulunkulu khona, ithi umhlaba wawuzobhubha. Isinqumo. Yamemeza ngezwi Yabe simemeza ngezwi elikhulu. Engilosi lezine zazo-4 ingilosi kwakuMelkizedeki empumalanga, kwakungilosi uZilili ngapha eNorth, angazi nokuthi ibizwa ngani ngesiZulu, kuthi ngapha entshonalanga kwakuyingilosi uMikhayeli, kuthi ngapha eningizimu kwakuyingilosi uGabriel. Ezaseyiphumile ngoba abantu sebebulela uKristu emhlabeni, zaphuma ingelosi, zaphuma ziyokona umhlaba. Isinqumo. Yabonga. Yathi ningawona umhlaba nolwandle. Base ithi iNkosi ilanga lamalanga ithi ngase ngithi ngizohamba ngiyokhuluma kwathi ulalele kakuthume eMelkizedeki wayekuzwa lokho kukhuluma. Maye kuzwa lokho kukhuluma wabuya azotshela abafowabo bathi manini ningabe nisawona umhlaba eqhamuka ngasempumalanga. Wathi manini selithethiwe icala ningabe nisawona umhlaba. Yiyo le ndaba leNkulunkulu asibhalela nafika ngayo, wafika nayo lapha emhlabeni. Sikuleyo ndaba maNazaretha indaba iqala ngishona. maNazaretha ngiyacela bengingekho lapho ngicela ukuthi uNkulunkulu asiphe ukuthanda uNazaretha. uNazaretha manje iNazaretha lekuphusa utshwala. Alisondele nje etshwaleni. Ngisho ethaveni nje alisondele. Mina nje ngahlula nje asadla isinuka ngasithana asadla isinuka ngeni nje ethaveni. Ngisho kumsebenzi ekhaya ngicina ngayilikwa le angithenge nje. Ngicela kodwa izinhliziyo zami ngifuna ukungena la. Bekuyana ngabe khasakayo utshwala kasakuthenga utshwala. Ngakho mana singathi uNkulunkulu angasipha uthando njengoba sila eCape Town sigcwele kanje namhlanje. Asicwaleni emzini kaNkulunkulu maNazaretha. Asicwaleni ubambe inkonzo ezinkulu emzini kaNkulunkulu. Ungasali lo wamuzi wodwa kanje. Ebese futhi uNkulunkulu asipha uthando ukuthi siwakhe lo wamuzi wakho lapha yana eMama Spirit. Sihlanganeni maNazaretha. iNazaretha lingazwani nelinye iNazaretha aliye ezulwini. Noma ungagida, noma ungashumayela, noma ungahlabelela, uma ungazwani nelinye iNazaretha awuye ezulwini la kuyiwa khona. In the Vancouver. Ngiyabonga maNazaretha, iNkosi isenizwele. In the Vancouver.